uzoyitholela inteleze imanga for free from odokotela bakaNcwanyanga kubantu. Ayikho iprovince engizoyihambela. Ngikhuluma nje ngiyaqala makuphela inyanga ngilapha ya eGoli la ngeza khona. Bezwile ngale nduku evuselelwa njalo after 6 months. Lapha ke kaMkhuluncwane kunenduku yasekhasini. Angakakhulumi ngabantu abagembula emafonini. Iniswe ngamanye amazwi ufakwe ikhonkwane zokuthi ungathatholi. IseGoli ke ngani zakwethu size eGoli ukuthi mama negoli 079 0453 446 ngiyaphinda 079 0453 446. Sikolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagula nabahlupheki wona wesondela. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele ishidi lemhlophe lenibingelela nibingelelo MC Pholobaso Andile wakaNgcobo ngibingelela kona wonke ke umuntu obukela uSiyaviva TV1 usuku nosuku bese ngibonga kakhulu for isupport enesinikeza yona soSiyaviva TV1. Great news ngiphethe indaba ezimnandi ngendlela ezisimanga, also breaking news because siyayiqhephula manje siyinikezela kuwena ngoba ubungazazi zizayishisa. Ngani yama dadwethu mfowethu uwe kuphela owazi ukuxakeka kwakho. Akusiyena ubhuti wakho owazi ukuthi uxakeke kangakanani. Akusiyena umalume wakho, akusiyena ubaba wakho, akusiyena isho umakhelwane, isho iboss yakhe yasemsebenzini. Ayilwazi usizi lakho ngendlela wena olwazi ngayo. Ngamanye amazwi uma ngithatha isando ngishaya la ekhanda, ipain manje izoyibona bonke abantu abazobe bezwelana nawe kodwa izoziwa wena kuqala. So njengamanje awuqala ziwallet wakho ubuka ukuthi khonani. Qalaza ibank balance yakho ubuka ukuthi khonani. Qalaza endlini emafrijini yonke indawo ubuka ukuthi khonani bese ukukhumbula indlela ozama ngayo. Some of you banamabhizinisi awayi phambili. Some of you basebenza ngalezi zinto zokubhetha emafonini. Baya trade abanye babo kodwa akuyi phambili futhi akawini. Abanye bawina phambi kwakhe uzoyazibuza ukuthi bawina kanjani. Hey, abanye bahambela indawo ezifana namakhasino. Bacofa umshini nje ibhathini elilodwa kodwa bathola imali. Wena uyithola imali uyazibuza ukuthi konke lokho kwenzeka kanjani. Some of you bahle bayiphophotha baya make up, bayaphuma baya emaclubini, bayaphuma baya kuma seminars imhlangano abashelwa. Uma uzoshela ushela uhobo ngaphezulu kwakho noma ushela umuntu ongezokusiza ngalutho. Wena une target yakho ukuthi njengoba ugqoke kanje ufuna ukushelwa le yandoda egwilekile. Kodwa ayihluphi nakancane. But kusuka omunye usiso make up njengawo afake iruji njengawo noma kusuka elinye igeza lensizwa. Kube naloya mama mhlawumbe uyimeya, mhlawumbe uthisha, loya mama uphatha imali, mhlawumbe usomabhizinisi agcine eqoma lensizwa. Kube uyena oyiyengela kuyena noma kube wena nkosazane le ya sugar daddy noma lo yababa uphatha imali. Akushele ngoba useyithe wanyakaza wasukuma kodwa abanye ke bahleli phansi njengawe. Njengoba uhleli phansi nje izolokho zikushiye ziye encemeni kuphumelela abanye abantu. Ngizomemezela ke ngani zakwethu umkhankaso omusha enguqalile njengoSiyaviva TV1. Ngizohambisa intuthuko yezinyanga kubantu. Ayikho iprovince engizoyihambela. Ngikhuluma nje ngiyaqala makuphela inyanga ngilapha ya eGoli la ngeza khona. Angihambi ngedwa ngizobe ngihamba namakhehla akaNcwane esengithenga wabopha ngathi madoda ake kulekelelwa abantu abanayo imali kodwa balekelelwe ngendlela at least abazokwazi ukuyimitha halfway. Uyayibona indaba lapha ke kaMkhuluncwane kunenduku yasekhasino. Angakakhulumi ngabantu abagembula emafonini, khuluma umuntu nje oqonda ngqo ekhasino ayodlala. Le nduku uyi-35,000 rand kodwa ngibancengile ukuthi abazwelane nani ibe on special njengoba ngokuphela kwenyanga from umhla ka1 till the end of iviki lokuqala bazobe beseGoli nje besebenza abantu ngalenduku. Le nduku izotholakala ngo15,000 rand kuphela. Ispecial sabantu abathi thina siyagembula ekhasino. Niyayazi amakhehla ayikhipha ngo35,000 kodwa mawuseGoli kusukela ngomhla ka1 kuze kuyophela iviki lokuqala uzokwazi ukuyithola ngo15,000 rand kuphela. Akuzogcina lapho. Sivumelene nalamakhehla ukuthi akubona bonke abantu abazobeze lapha abanemali futhi akubona bonke abantu abazobe beze lapha abahamba iCasino. Some of abanye abantu babhetha la emafonini abo.
iyona casino yabo la emafonini abo badlala ibhano yabantu badlala ama team abantu badlala izipini abantu lezi izipini ke idinga ukuthi bekuthole phela nabo ukusizakala kuwena dokotela umkhuluncwane ukuthi into yakhe iphile inyakaziseke wathi ke bonke abagembule emafonini uzobanikeza le nduku ebiza u15,000 kodwa ngemali engango 12,000 rand ngamanye amazwi mawugembula live phone yakho usebenzisa lento ekuthiwa yini ukubetha wena ngokujwayelekile mawuya kancane ujwayele vele ukukhokha u15,000 ngenza iphutha ke ngicela ukulungisa uzokhokha only 7.5 from 15,000 to 7.5 from 15,000 to 7.5 shuthi izosuswa ku15,000 iye ku7,500 njoba ngiza nabegoli nje bazoninikeza induku yokubetha ngeselfone ngo7,500 akuzogcina lapho ngiyafuna ukuthi abantu beyazi le kubona bonke abantu abafuna ukuyenga amadoda noma ukuyenga abantu besifazane mhlawumbe ufuna ukuyenga lo baba wakamakhelwane orish onamatex ona yonke into ufuna ukuthezwe ngawo induku yakho bayihlelile amakhehla ikhona la ngiyibonile ngifuna ukukutshena nje ngayo manje kuthiwa ngikutshene ke ukuthi induku yakho le eyokuthi mhlawumbe uyislay queen noma umama nje nawe ufuna ukuvusa umuzi wakho ufuna ukuthi akushele lo muntu ufuna ukuthi ezwe ngawe le nduku bayayazi abantu ukuthi u5000 rand iprice yakhona iprice ejwayelekile kodwa ngaleli langa uzobe uyithola ngo only 4,000 rand akugcini lapho wena umuntu wesilisa ngithi uthe ufuna lo yagogo noma ufuna lo yamama noma ufuna lo yasisi onemali sekuthiwa ke uyasuka ku5000 uyiswa ku4000 noma wena wesifazane nawe uyasuswa ku5000 uya ku4000 uthole le nduku makuhlala eGoli sidila nabantu abaseba besegoli isho kuthiwa ngabe usuke eKZN uye eGoli it's okay isho kuthiwa ngabe usuke Eastern Cape Western Cape North West Free State kodwa lesi special senzakala eGoli kuphela ayikho into engijabulise njengokuthi amakhehla athi kubona bonke abantu abenza ibusiness bese bezwile ngale nduku evuselelwa njalo after 6 months ekuthiwa le nduku imalini le nduku ngokujwayelekile u25,000 rand kodwa ngaleli langa le special esizobe liseGoli the whole week first week yokuphela kwenyanga shuthi uJune mawuqala nje uJune uzobe uyithola le nduku ka25,000 ngo12,000 rand each and every person ozazi ukuthi ubhekene nani kusala nawe mntakama kusala nawe dadwethu kusala nawe mawami kusala nawe gogo kusala nawe mkhulu kusala nawe baba wena wazi ukuthi ufisana empilweni 0790453446 bhalisa njengamanje uthi mapholo bangiyeza ukubhuka ubhuka ngo1000 rand ngicela ukukutshena ke noma ngabe yiphi induku engikutshene ngayo la ngathi izobe yenziwa ngaleli langa izobe ihanjisana nokusizakala kwakho kwamahala lalela ukuthi usizwa phi mahala uzoyitholela inteleze yimanga for free from odokotela bakancwane noma umuphi umuntu ozobe khona kulesa special uzothola intelezi yezimanga mahala akugcini lapho uzophinde futhi uqiniswe ngamanye amazwi ufakwe ikhonkwane zokuthi ungathathi kancane abantu bengakushayi noma abantu bengakudubuli noma abantu bangakwenzini into ezimbi mahala each and every person ozobe khona ngaleli langa uzothola ukuqiniswa kwamahala athola intelezi yemanga yamahala aphinda afakwe uhlanga lemali mahala 079 0453 abakancane bangithumile ukuthi angindlulisele ukuthi sebeqomile bavumile ukuthi mapholo bakabathatha bayise kuphi eGoli shayeleke ucingo njengamanje sithola ukuthi wena ubhalisa nje uthi uyeza uza nobani noma uza kanjani noma ufuna liphilanga kulezi insuku ezobe ziyisikhombisa odokotela behleli eGoli khumbula ke ukuthi bazobe behleli from umhla ka1 end of the month kuyoze kushaye usuku lesikhombisa sikhona eGoli bahamba nami ke mangithi ngilethe intuthuko nami ngobe ngikhona ishe airport ngiyongibona nje ngingena ebhanoyini ngishuthela ngithi ayike sengifikile masifika ke lapha esigodlweni sabo ngoba banesigodlo vele eGoli akekho noyedwa umuntu ozoshuthwa akekho noyedwa umuntu ozoshuthwa okwesibili sifuna ukunigqugquzela ukuthi njoba nizobe nize lapha ya fanele nakhe uWhatsApp group
la khona enizokwazi ukuxoxisana ngokuthi mina sengubonile umehluko, mina sengibambile Superbet, mina ibhizinisi lami liyadlondlobala, mina bayangithanda besilisa noma besifazane, mina eCasino ngiyabamba. Ngoba yikho into ezobe ifihliwe futhi bayayigaranti into abazobe bezoyenza ngaleli langa. Akukho ke kumina okubhlungu njengokuthi nginifihlele uma kukhona okuhle okungehlele ngenxa yokuthi lamadoda kancwane enze kahle. Angiphethe ngokuthi inkulu indaba iyeza, ngizonitshela ngekudala ngithi apha mangami kunomuntu onikezwe lamadoda into yaseCasino. Wangifonela wathi Mapholoba, within 4 days izinto zami seziyaphatheka. Kodwa ngikhala ngento eyi1 Mapholoba. Bekungafanele amakhehla engenzela into yaseCasino kuphela. Mina bengifuna ukuthi mase bengenzela into yaseCasino, mangibamba imali kanje, phinde kube lula ukuthi omanakazi bengithande. Nginemali kodwa ngibona ngathi kunzima ukuthi intombi zingithande. Noma ngayiphi eza kumina iza ngoba izongidlala. Sona ke sizothi mase ngimthatha sengimyisa lapha eseyosetshenzwa ke ngendlela yokuthi ke manje akathandeke emphakathini. Bese ke enginikeza ukuthila athe uzonginika kona, bese mina ngibuya kunina back ngiyanitshela ukuthi sengikutholile. Isegoli ke ngani zakwethu, size egoli ukuthi mama negoli 079 0453 446. Ngiyaphinda 079 0453 446. Ngokwe security noma ukuphepha la sobe sikhona kuphephe kakhulu. Niyasazi isigodle sisegoli sodokotela omkhuluncwane lapha ngasenkantolo ngani zakwethu ilapha sobe sikhona. Ngeke ungaphephi kungasenkantolo. Wena okwakho uthi ushaye ku 079 0453 446 079 0453 446. Uthi Mapholoba ngiyabhuka. Ngibhukhela ukuthi ngizwile ukuthi uletha omkhuluncwane egoli. Bazobe bephethe into yeCasino, bazobe bephethe into yebusiness, bayobe bephethe into yokubet, bayobe bephethe into yokuyenga amadoda, lezi zinto zo slay queen. Bazobe bephethe awusuka amadoda kodwa bafowethu, bazobe beqinisa abantu mahala ngithi. Bazobe benikeza abantu into lezimanga mahala ngithi. Bazobe benikeza umuntu uhlanga lemali mahala ngithi. Khumbula ke masikhuluma ngalento yeCasino iyadura lapha u35 kodwa ngale date uzobuyithola ngo15 kuphela. Mawufuna lento yokubetha efonini etholakala ngo15000 ngokujwayelekile uzobuyithola ngo7500 rand kuphela. Ngiyabagqugquzela abantu ukuthi asihlangane khona sibe mdibi ndawonye. Bhalisa njengamanje 079 0453 446. Ungafonela isho nokubuza. Yazi zamani zama lento yokuthi le mali obuzoza ngayo ngala kuba ukuthi ithine siza ngayo ngalapho, uyabona? Bese uthola ukusizakala. Inkosi nibusise. Thank you very much and God bless you. Bye bye.